uNjabula akuthembise umngakho ukuthi hhayi uzomyeka phansi nje umfelokazi useyabona ukuthi out lento le yakhe, hhayi uzomyeka phansi lento. Uzoyiyeka phansi lento yokushisa uzohamba ayofayitha for uthandeka, alwela uthando labo. Bathi besakhuluma kanjalo uvedane u-Miss noNjabulo bandla. UNjabula abatshela ukuthi hhayi yena uyahamba, uyabona nje uma engasafuni uyayihambela yena. Futhi kusanjalo iy'ngane zaSibiya, ley'ntombazane ithi nje ngikhathele nje uGugu, umfelokazi hhayi ngikhathele uyena. Manje etshele le ngane yakubo ewumfana ukuthi manje ngiyakuphoyizena lokhu kudla lokhu, uphoyizena ibhodo. Uthi nje ungadli nje namhlanje asidli. Ngikhathele ilo mama ngifakela uphoyizeni ngifuna afe. Iy'mali zababa asiy'tholi ngoba nakhu zikuyena, uyena oku-control-ayo ukuthi iy'mali y'sebenza kanjani uy'dlela yedwa. Asimbulaleni nangempela baphoyizene ukudla ebhodweni.